Oyengenza ukuthi-ke nginibekelele nginamukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video kama Msizi aka Inkosi Admin. Uma uqala ngene kule channel qinisekisa ucindezela usubscribe uzokwazi uthola zonke izinto engiyipostayo kuyona ke le channel. Usindi Bula umfundisi wakwi Vibe FM uyelulama esibhedlela umfundisi wakwi Vibe FM uStrike Shange ngemva kokuhlaselwa ngabantu abangaziwe esemotweni yakhe ephuma ke enkonzweni yomkhuleko ntambama bamdubule bephindelela. Imoto yakhe isaleke imambobombobo kanje kanti bengakaboshwa umuntu amaphoyisa aseqalile ke ukuphenyo. Lezi ke indaba okukhulunywa ngazo einkundleni zokuxhumana nezithinta abantu abaningi bebeka ke imbono yabo ehlukahlukene. Mfisa ukuthi ngezovo lwakho nombono wakho uthi wena ucabangani ke ngalolu daba. Hlangana lapha kwi-comment section ungakhohlwa ucindezela usubscribe uzokwazi uthola zonke izinto esiyiposta kuyona ke le channel. Ngibonga futhi wenganza kwethu ngo-100k subscribers award yethu sifikile njengoba ke nizibonela kulesi sithombe. Sibonga kakhulu isupport abantu abahlezi besubscribe kuyona ke le channel ehamba phambili hlezi iphethe indaba ke eshisayo. Mina sengiphuma kanje.